Sipolo uNkulunkulu wamthesa amandla, uBaba wamthesa amandla, abagulayo nabahluphekile wona wesondela. Anginibikelele babukeli bakwaSiyavika TV1 enhlana nasezantsi umhlaba wonke nezinkalo zonke. Ningabalibali phela basibukela Nkosi yami online. Hey maye Nkosi yami isandla sendlula ikhanda nakubona. Babukeli kukodwa nje ngifisa ukuzokwendlulisa nengifisa ukukusho. Ekutheni ngisasebenza kusuka ngoLesithathu kuze kube isonto. Ngisatholakala. Ngaphinde phela ngokukhathalela abantu. Angikule nombolo ze-office zikhona. Hayi futhi okuhle ngazazi hekeki ngahamba umhlaba wonke. Ngahamba uqede uqede lutho kwekhe. Ngisatholakala kuzona i-office lisenza wonke umsebenzi o73 219 664. Mina ngokuthanda babukeli nangokwazi ukuthi ngeke usuke nje uthatha ucingo ufonele inyanga ngoba uphethwe isizungu. Usuku ufonela udokotela wakho ngoba ngempela kusuke kukhona ukuphusha ngemuva. Bese ke sengithi cha abangifakeleke ilokhuza i-extension inamba ibuye izela kumina. Nombolo wemina sengitholakala kuyo direct 034 001 0499. Sengitholakala nje mawushaya nami ngavela ungishayela uthi 034 001 0499. Le ingena ke la endumbeni, ingena ke la eladini. Uzongithola nami sengihlale ngikhona phela la eladini, angisalenzi iphutha ngoba ngikhathalela abantu. Bese ke babukeli kula amaviki andlule ngomhla ka4 ngomhla ka5 ngomhla ka5 bekuyiSunday. Kade ngisendaweni yaseGoli ngifuna nje ukubonga nokudlulisa lokho engakubona kwenzeka. Masizokhumbula sonke udokotela uMabalengwe uNtombela uye wabhala emaphepheni laphana kuyilanga bebhala ukuthi khona ukungaboni ngaso lenye nesinye isiguli sakhe. Hayi le nto yangihlubule yangiphatha kabi ngase cha baba uNtombela Mabalengwe emahlobo buye uze lapho ukuthi siyilungise. Ngamgquba ngimsesikebheni wake wezabalaze ekhaya ethi yedlami bazongishaya laba bantu, yedlami bazongidala lapha. Ngathi hayi Ntombela ungasabi, asambe nje futhi ngeke bakubeke isandla uhamba nami. Ngiyabonga safika lapha nesikebheni endaweni yase-Spray ngithi Natal Spray if I'm not mistaken, ngasebuya futhi hostela. Safika abantu kungebantu omnumzane bebegcwele lapha. Hayi kodwa yeke into engayibona man, hayi mama kuthiwa nje sebeyakuthatha bakufaka e-ofisini leli lakhona. Hayi bafike bakubeka esitulweni bakuhlalise bathi na ufuna ukuhlala phansi noma ufuna ukuya phezulu. Uzwa nje ungaphandle indoda ikhuluma ngathi nje mina cha uMabalengwe lapho ngeke kuhamba nami. Babumanyathi baba Mngcwabo ngiyabonga kakhulu ngesenze nangenzela sona ukungilalela nje ukuthi uMabalengwe akangene e-ofisini usebenzele endumbeni. Nina ngoba nisebenza ama-office yena ngeke angene e-ofisini. Ba-right laba abanye labo abaqhuba imfuyo bangangena e-ofisini. uMabalengwe akangeni. Ngiyakubonga lokho. Saphatheka kahle ngangihamba ke nomunye udokotela nakuye ngiyabonga kakhulu. Dokotela uZikode ngiyabonga nje ukuthi ungiphelezele siye lapha nami ngathola i-emergency nje ukuthi no Mngcwabo ufika naye uMabalengwe wangihlonipha. Sathathelana phezulu saya lapha sayilungisa lento sayigeza yandlula. Nalabo babembhalile emaphepheni babekhona sakulungisa kwandlula. Siyabonga kakhulu ngoba isixazululo saphuma. Ngiyabonga kakhulu isandla sendlula ikhanda. Hayi phela ngomhla ka9 nomhla ka10 phela ngiyanicela akunifike nje la nizobona udokotela uphethe. Ngoba bukele niyazi ukuthi esibhedlela ngilale isikhathi kwaphela nje inyanga. Ngilongiphupha nje ngibuka yonke imibono. Kwakhona nje uhlanga oluvelile ngilele. Hayi ngathi ngomhla ka9 nomhla ka10 ngilikhipha.
ngathi umhla ka9 nomhla 10 ngiyolikhipha ngeke ngilusho la ngibalekela uthasi no babamkhulu laba ngeke bavuma ukuthi bese nje ngiyasakaza nje izinto zabo la kwasiyaviva kodwa ngomhla ka9 nangomhla ka10 ngiyalikhipha luzobe lukhona bese ngithi ke babukeli ofisa ukuthi abe khona ngiyafisa ukuthi ashayele le nombolo just ukubhuka noma ukumeka sure ukuthi ngomhla ka9 nangomhla ka10 uzobukhona ungabhala nje nansi inombolo ngizoyikhipha zibe mbili lezi nombolo kodwa eze office elilodwa it's 079 045 3446 uphinde futhi ushayele ethi 031 020 0054 lezo nombolo nje zombili it's 031 020 0054 leyo nombolo uyishayela ukuthi cha ngicela ukubhuka ukuthi ngaleli langa sure mina ngizobe ngikhona bazobe sebekutshela ke imiqathango yakho ngeke ngiyikhiphe la ngaphela khona uthasi noma nangutshela bese kugcineni sengiyavala babuye mina ezudokotela uNgcwabo UYAHLEHLA ezudokotela uDlamini owala eNewcastle angikhiphi lutho ko Facebook ngiyayicelela angikhiphi lento eniyibona ko Facebook kufakwe izithombe zami kuthiwa ngenza imali eyisheshayo kunamabhodlelanya angikwazi leyo nto inombolo bese kuthiwa phone inombolo 063 bani ngane yakwethu ngane angiyenzi lento ngikhuluma ngane yakwethu mina akusiyimi loyo igila mkhuba nje edlalela ko Facebook zihlulwa ukuthi inombolo zami azihekeki amnyama ungayiheka bhadla stop amatshezulu ungahamba nje empumpununu uhambe empumpununu uhamba ukhomba zonke inkalo lezi ngetotolozi eyami inombolo ayihekeki that's why nibone lapha ko Facebook sekubhala kuthiwa uDr Mngcwabo UYAHLEHLA unemali eshesha imali eshesha iphuma bayikho yonke leyo nto leyo ayikho ningalokuthi ningene ko Facebook angisebenzisi uFacebook mina mangisho ukuthi uzongithola ku YouTube wami uphinde uthole kaSiyaviva uphinde uthole kuImvula TV kuphela hayi kuzo zonke lezi cha mawungithola kwamanye ama page njengoba ngike ngabona nje lapha ku TikTok ngingenile kodwa mawuzobheka kade nginvitiwe ngiyi account kaDokotela uZikode ngoba sinayo umgqibelo ngesonto endaweni yaseGoli niphile phela ngiyanthanda uNkulunkulu anibusise nonke enhla nasezantsi uLesithathu kuze kube yisonto ngiyatholakala inombolo engishayelwa kuzo 073 219 664 bese ke mawufuna wena ukukhuluma nami siqu sami uthi 034 001 0499 mawufuna nje ukukhuluma nami shayele leyo nombolo uzongithola ngilala khona la esigodlweni engisho ukuthi mhlawumbe nasebusuku ungangishayela uzongithola ngisuke ngikhona esigodlweni angisaphumi ngoba iphupho lami nenhloso yami ukuthi umhla ka9 nomhla ka10 ube impumelelo niphile phela endla nasezantsi bayo Ulayela wahlupeli wabasondela sondela mkujiyane ngaphansi Yinsipolo uNkulunkulu wamthesa amandla Baba wamthesa amandla Abakhulayo abahlupeli wona wasondela Yeshito lihle uNkulunkulu wamthesa amandla Baba wamthesa amandla wona wasondela sondela emkhunjini walokho uzophila Ikibele mkundi wa Noah
Gibela umkhumbi kaNowa, nawe sondela emkhunjini kaNowa khona uzophila. Kulolo muntu angeke ulenze lutho, isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala.